noZakewu lo wayana owake wahlangana naye waphinda futhi uLazaro wamvusa kwabafileyo ngelinye ilanga uZakewu wahlangana naye kanti sebezwile ukuthi ungenile eJerusalem kodwa njengamanje angikho lapho. Yes, siyaqhubeka nje nawo amazwi siyalapha ya ezwini lesithathu usekhona umfundisi wami la uNdlovukazi uMapule okuyena nje ozosihola ngezwi lesithathu elitholakala lapha ya kuJohane 19 verse 26 and 27. Mfundisi wami ngiyabingelela uyazi ukuthi nje it's like awkward ukuthi kakhulu ukuthi ube khona kanye nathi kumazwi ayisikhombisa sani sosithatha nje usibeke ezwini lesithathu. Angibingelele kumlaleli Intokozo FM 101.2. Ngiyabonga ngiqale ngibonge opportunity ngengathi enkulu kangaka siqopha umlando ngoba ngithe angase iminyaka emingaki umuntu ehamba lento yokukholwa ehamba lento yokukhonza angase kuyimingaki umuntu egcotshiwe kodwa angikaze ngilisho ivisi libe yingane yabashawa isikhombisa ngoba ngicela ukuthi abantu abakhethikele abantu abathini not necessarily isikhathi kusuka kuhuwo ngale mina ngikhokhothayo ngokusokhethayo. So mase kuthiwa angize ngizokhuluma ngibheka indaba kaNkulunkulu. Yes Lord. Ngoba uma uyitshela ukuthi into uyenza ngoba uyenza ngokuyijwayela ivele ingabi iyona. Ngibheka uNkulunkulu esebenzisa umuntu ngoba namanje insebenzisile Intokozo FM ukuthi angizokhuluma lento yamame bheka indodana bheka umami ngingowesifazane ngiyumzali nginabantwana. Now uma sizokhuluma ngendaba kaJesu elenga esiphambanweni inhliziyo yami ithi ngiyamcabanga esuka ngalesikhathi besamhudulela khona ngibheka besahamba naye ngibheka kuthiwa babemshaya bemenza konke benza yonke into ababengayithanda nothanda ukukhuluma wayekhuluma into afuna ukuyikhuluma ngaleso sikhathi kodwa ngoba umungo wecebo ezinye zezinto endleleni udwengulwa wenziwa konke uye kungazweli kangako ngoba uyazi ukuthi fanele lifezekiswe icebo likaNkulunkulu ngawe. Now uma eselenga ekhuluma lamazwi ngimbheka uKristu umuntu obe responsible ngalendlela indaba ye responsibility kumina ihamba indaba ende because uma uzothi mame bheka indodana usenhlungwini ulenga and you being crucified ngento ongakazi uzuyenze nento ongakaze icabanga ukuthi nganamathiselwa kuwe kodwa masulapho usubona ukuthi icebo likaNkulunkulu liyafezekiswa. Ngibuka uKristu elalela noma ebheka kuNkulunkulu umnikazi wokuphila kwethu kuyo yonke into yakhe ayithembile ubheka umnikazi wokuphila kwethu. Uyakhumbula nakhona ukuthi njoba ngihamba abanye babantu ekade ngihamba nabo bebeline kwimina bebencike kimi okanye bebeyame kimi ngezinto ezithize nama-advices nako konke okunye kodwa njengoba sengihamba uyayibona inhlungu kamame ehleli lapho uyayibona nenhlungu yendodana uyayicabanga lento ukuthi ngabe le relationship isazoqhubeka yini. Kuningi ke kwenzeka ngibuyisela ekhaya because ekhaya it's the source of all the churches and organizations. Umuntu mesuka ekhaya kumele sukile ekhaya elinokuthula asikwazi ukuthi mangabe sesisemakhaya sisixabane nabafowethu sixabane nomame ebese siphuma ngaphandle siyoba right. Manje ngiyambheka ukuthi kusho ukuthi wayebuka yonke lento yokuthi uma ngahamba la ngabe izoqhubeka inlento enhle kangaka yama families ebambene yemndeni iqhubeka ikhuluma ngoba uma ngimbheka uKristu into abayibuyisa kumuntu ephile emhlabeni yokuzwana noNkulunkulu yokwazana noNkulunkulu yokwazana nomnikazi wokuphila. Now uma ngabe sebehamba kusho ukuthi khona lezi zinto bekade okay aseseyibona ukuthi kungenzeka. Now elokugcina ke esenhlungu esehamba yena esuka phambi kwamehlabo uzobashiya nento ebambekayo ethi mame bheka indodana bheka umama. Now uma uzolalela eyinsuku noma uzosise einkonzweni abanye baseyinkonzweni kumanje abanye basazoya abanye sebewazwile lamazwi kodwa akaze bayicabange leyo ukuthi sine responsibility
Yeah. Oh yes Lord. Sine responsibility because uma ukhuluma responsibility ukhuluma ngomfundi. Yeah. Akakhulumi ngengane ezalwe uMaria. Ukhuluma ngomfundi. Kusho ukuthi ukuze mama makuthiwa bheka indodana it doesn't have to be the biological one. Yeah. Kungenzeka ingane uyibone emgaqweni. Yeah. Now umessage esiwutholayo namhlanje uthi mama bheka indodana awukwazi ukuthi ngoba nakhona ingavudlanga kwesakhe isisu ebese uthi kwena hayi kuyayifanela ngihlanganaphi. Ake sibuyele kulento eyishiwo kudala kuthi ingane kamakhelwane kwayibuyisa leyo nto uKristu ukuthi awukwazi ukuthi noma ngabe ingavudlanga kuwe bese uyeka kumile nokhula kodwa bheka mame indodana ukubheka kwakhona base be-understanda imfundiso ekade sifundiswe zona uKristu kusho ukuthi uyayazi know how yokubheka umntwana ngoba uhlalile noKristu esahamba ngeenyawo zakhe engasalengi esiphambanweni kusho ukuthi mayithi bheka kunezimfundiso efanele umama aqhubeke nazo ebekade eyifuna nawo nayo indodana nakhona sibona kunemsindo eminingi kunalama GBV amaningi kuneyingane ezifuna sizwe ngazo kuneyingane ezifuna kwenzeka inoma yini ngendlela yona ecabanga ngayo kusho ukuthi uKristu mangabe ezokhuluma lento ukhuluma nathi kulesuku namhlanje ukuthi indodana bheka umame akakwazi umama ukukhala ngawe akakwazi umama ukuxolisa at all times akakwazi ukuhlukumezeka ukhona kusho ukuthi wena nawe ndodana you have a responsibility uma ubuyitshela namhlanje ndodana ukuthi kahle kahle umama efanele abheke wena sizothi indodana bheka umame mama bheka indodana ngoba vele kuhlezi kungazi ukuthi responsibility eyamama ngoba ulethe umuntu emhlabeni kodwa this time simuza uKristu ethi ndodana bheka umame kusho ukuthi sonke nje basikhona phakathi kwekhaya sizobhekana noma ngabe kuliphi ikhaya uma bungasabhekani nomama wakho noma bungasabhekani nowesifazane phakathi kwekhaya namhlanje sizokureminder ngaleli izwi lesithathu laKristu elenge siphambanweni kungekuhle ngoba kufanele ubheke ngoba kukuhle kuphela noma uzothola okuhle kodwa kwakubuhlungu kungekuhle ethi ndodana bheka umame we have a responsibility awukwazi ukuqhela awukwazi ukuyibeka eceleni mame bheka indodana bheka unyoko ngoba iyona nto uKristu ashiya nayo nami ngizokushiya nayo ke mlaleli kulolu suku namhlanje ngizokushiya nento ethi you have a responsibility and okubaleka kakhulu ukuthandana regardless awukwazi now ithi into uma ngena ubiological then it means ngimthanda ngokukaNkulunkulu ngimthanda ngoba vele ungabe ukuthiwa ube uma wami uzobe uma wami noma engangizalanga mina so leyo nto iyalahleka uzwe ingane sithi ena ngeke angitshela umzali wena angihlangene mina nawe now akwazi ke kulesikhathi sanamhlanje ku2025 bazalwane ebese senze ngazi ukuthi nje ngempela yonke into inomali kungekho nomali sishaya amasithi justice tubani senze izinto justice tubani now indiswele ethenini mame bheka indodana bheka umame ngoba ukuba ngempela siyakwenza ngokukaKristu ekufisa besiyokwenza insuku zonke singakhathalelanga ukuthi umndeni wethu besiyohamba sibonakala ekseni sesimisa izingane sizoyiqoqa sibheka singomame nabo abantwana mebebona omama noma ogogo abantu abadala bezobabheka iyona message namhlanje yokuthi indodana bheka umame mame bheka indodana this is our responsibility bafowethu sonke kuleli phasika let us change our mindset ake singabheki lento yamina ake singabheki lento yasonto lami ake singabheki lento yokuthi ena ngingcono kunobani ake singabheki lento yokuthi ubani okhulumayo ungamkali umuntu okhulumayo ngoba le ndlela nkulumo ekhulunywayo kuthiwabheka uNkulunkulu indlela asibheka ngayo indlela akubonisa ngayo uKristu lengesiphambaneni ukuthi noma ngabe isimo sikanjani kodwa uNkulunkulu akakushiyi wedwa noma abazali ungasenabo kodwa uNkulunkulu akakushiyi wedwa God is a provider at all times sikubona lokho through Christ on the cross ukuthi he is a provider unikezela noma ingasiphi isikhathi akabheki imvula ukuthi khona ayikho ukuze akunikeze okuhle ngikhuluma ngento ekhulunywa izwe lonke ukuthi mame bheka indodana bheka umame esiphambanweni kubuhlungu uvuza igazi kubuhlungu kukhona nabathi ngapha phela sisindise kukhona nabafuna kuba semaparadise konke lokho akubhekekanga kodwa yonke into uKristu ayikhulumayo
ihambisana neresponsibility usinikeza amazwi okugcina ashiya na wena unawo yini amazwi ongawatshela ingane zakho noma uyothula uthi kodwa ngoba angizange ngenze lutho olutheni sengiyathula akuthi noma ngabe ukuphi inhlungu deathbed noma ngabe ukuphi kube khona amazwi ozowakhuluma washiye nabantwana bakho bawakhumbule ngoba vele kade ubafundisa isithando uNkulunkulu unguNkulunkulu ophilayo dwala lensindiso yethu siguqule ingqondo zethu siguqule inhliziyo zethu sithambise uNkulunkulu oyingcwele senze sibuke ngelinye ihlo singabuki njengoba abanye bebuka sethembe wena uNkulunkulu oyingcwele kulesi simo sithembe wena Nkosi kulesi sikhathi esikuso manje dwala lensindiso yethu mana njalo Nkosi yamakhosi usihambise kahle usiqondise endleleni yakho egameni lakhe lihlele ingcwele amen. Amen. Zikhona imemezelo nazo enkonzweni okuyona mhlambe wabafisa ukuthi mhlambe bayohlanganyela nawe noma la uyakhona. Ngingumsebenzi kaNkulunkulu isisebenzi so nje namhlanje ngizoba semlazi ngibe seTrubheni kusasa ngiseThekwini Community Church ba celebrate 20 years nami ngiyingxenye yokwakhiwa eThekwini Community Church so I'll be there na Sunday celebrate lokho kuhle okwenzakala kodwa ungamangali mangibona kwenye indawo ngoba ngisebenzisa kaNkulunkulu la ngibizwa khona kunoNkulunkulu phakathi ngiyayithanda le ngoba nje esikhathini samanje fanele siyeke lo usonto lami ezibheka uNkulunkulu siyabonga kakhulu Ndlovukazi Mapule siyabonga kakhulu ngizwi nesithathu sengathi uNkulunkulu angaba nawe for the rest of the weekend. Thank you.